Sanamukele kuKHANYISANI TV. Igama lami Nkhazimulo. Uma umusha kwi-channel, siyacela usubscribe khona wazithola ama-video ngesikhathi siwakhiqiza. Nganzethongo namhlanje ngizokwenza i-video kade ngingafanele ngiyenze noma ngiyenze ngenxa yokuthi sekumningi umlando ngayo, kodwa manje ngisabona kukhona ukudideka okuncane. Ngizokhuluma namhlanje ngokuzalwa umbethe. Lento iyinkinga. Umuntu mekutshela ukuthi uzala umbethe, wosaba. Angiphinde futhi wosaba ukhathazeke. Ngobani? Kukhona umuntu ozalwayo uthola ukuthi umbethe, kodwa umbethe nje, umbethe ingubo yosiza. Umbethe nje, umbethe ingubo yenhlupheko. Umbethe nje, umbethe ingubo yenzondo. Ngiyangizwa nganzethongo. Ukuzibuza njani ingubo lezi ezimbulwayo. I mean mawugqoke ingubo e-right engenalutho bayimbulelani, why beyikhumula? Isikhathi esiningi sekukhulunywa lezo ngubo lezo zosizi esuke zingibozile, ngoba khona umuntu ombethe umzima bethongo uthuthi wahlala eswini sama wakho, kade umakho kade phumele ingane ngaphambilini. Mase uhlala wena usuyambathwa umuntu ososizini, owalimala, owaphuphuma. Into eyinkinga manje nganzethongo, khona iy'ngubo ezihlanjululwayo, ezinye zimbulwe. Umuthi othi uyazalwa nje awunalutho, right, umbethe ingubo yakho enhlanhla, bakugcabe. Ufika inyanga ekhaya bakugcabe omncane bethi bakuqinisa. Ingcole le ngubo le, ngoba lento akucabaza ngazo khona imoya emibi phakathi kuzona. Akantsheli ukuthi ngicabanga ezize, ngicabanga izinto eziningi ezingazinhle, kuthinte ingubo yakho. Leyo ngubo isidinga ukuhlanjululwa. Ngiyangizwa makhosi amakhulu. So makuthiwa umbethwe, wobheka ukuthi angibethwe yini icala labazali bami, ngoba khona abantu abagangayo emhlabeni, baqalekiswa abantu, inyembezi zabantu zibalandele zingabashaya bona, eshaya izizukulwane. Suyazalwa wena usumbethwe yinyembezi. Le ngubo le bathi uyimbethe ingubo enjani? Inyembezi, eyegazi ngoba mhlawumbe ukhokho wakho umuntu ambulala, eyosizi, eyempumelelo. Uma kweyempumelelo uyikhunga kanjani? Hayi yonke into yenza ngeroutine njalo ngidinga idinga isilwane. Kufanele ubheke ngoba khona iy'ngubo ezikwazi ukumbulwa yimpande, khona ezinye iy'ngubo ezihlanjululwa yimpande. Uma ukuthi khona igazi lachitheka nombethwe yilezo khali lezo nyembezi, ukulungisa kanjani? Le ndaba yokuzalwa umbethe iyinkinga, akuyona into enhle, ngoba umbathwa umoya ongawuboni, nombathwa iy'nkulumo zabazali nezimpi zasekhaya eziphezu kwakho. Kufanele ube nobuchule ngempela nokwazi ukuthi ulungisa kanjani. Angingabi umuntu makuthiwa uzala umbethe, buza imibuzo, ngibethwe ubani, ngibethwe yini, ngilungisa kanjani, yini indaba ikhethe mina kubona bonke abantu. Uma ukuthi awukwazi ukunika yonke lezo mpendulo umelaphi wendabulo, kodwa nayo indlela angakusiza ngayo, sondela kuyena. Ayikho ingubo ofuna uyimbula kamuntu noma kuthiwa yimbi kangakanani, ngoba usuke ungazi ukuthi umbetheni, usutshela umuntu kufanele azongimbulela ekhaya noma ihlambulule ekhaya. Uyangizwa? Ngoba khona ingubo eyi-generational curse embatha wonke umuntu ekhaya. Dinga usizo 081 30 41 98. Sibonge Ndodla enkulu.